umsakazi wami. Lo okhulumayo inkosi, unkosi igama lokuzalwa uNicholas Umxolisi wakwaNgomane. Ku-authority tribal authority yakaSiboshwa eMpumalanga, kodwa igama lami engibusa ngalo elinikwe ugogo inkosi uMjokwane wesibili. Inhloso yosuku kahle kahle into engayisho nje ngizothi it's long overdue, ngoba ngo-2013 besikhona la kuzovolwa itshe lo Ngomane, uNgomane kaMqomboli, uNgomane la sidabuka khona thina size sifike eMpumalanga. So kahle besizobona kuzokhonjiswa isizukulwane nabantwana bethu, kwenziwe nesikhumbuzo sokubona itshe la kubekwe khona ithambo lethu, ichawe, ngisho ichawe elaziwayo nje umhlaba wonke. Undunankulu wokuqala oKwaZulu undunankulu wokuqala oweLembe, obekasuka kaMthethwa wazofika wazogayida inkosi iLembe elece amanye amaLembe ngokukhalipha. Undunankulu wayo kahle kahle ngalo mlando uShaka kahle kahle bengulomuntu ngathi ebekalahliwe ekhaya. So uNgomane uhambe indawo ezihlukene afuna la angathola ikhaya khona, wafika kaMthethwa ila wamukelwa khona, kwabonakala ubuhlakani bakhe. Kanti kuthe mase kufuna ukuthi ayothatha ubukhosi bakwaZulu, kwaba uNgomane unkosi uDinizulu owanika wamnika uNgomane ukuthi akahambe naye amguide, amkhombe indlela aze akhona ukubusa. Waze wakhona ukuthi ucale ngokuthi bekakubukhosi nje, egcineni ugcine nge-guidance yakhe wancoba nje izizwe eminingi, ebugcineni waba yisilo. Kanti sibaluleke kangaka isibongo samadletshe la kaZulu? Isibongo samadletshe sibaluleke kakhulu njengoba bengisatsho ngemlando ukuthi kahle indaba ukuthi uyi-kingdom yakwaZulu, umbuso kaZulu ungeke ube khona if ngabe umdletshe akazange abe khona, if ngabe umdletshe uNgomane akanikanga, akagayidanga, wabonisa, wafundisa iLembe ubuhlakani nesibindi ukuthi kuze khonakale ukuthi kube lesizwe sonke lesi. Siyabonga bomsindazwe. Siyabonga. Siyabonga.